Ngifuna kube ngazi ukuthi azaze aphume uphuma ukuthi ngoba mina ngafuni ukuthi aye kubachana bakhe. Angifuni ukuthi amane aye kubachana bakhe. Bona bangezi la ngoba ukuthi kwenze njani. Mara bona yena bambona ukuthi yena umuntu ohamba njani. Ayisi umuntu ohamba right. Nokubona akabona kahle umntwana. Ubonela eduze. Bayazi ukuthi uhlala athi nanoma ngabe uyavakasha. Uhamba nami. Manje yena naye usuke wenze leyo nkani ukuthi vele angiye lapho. Ngingatholi ukuthi inkani yakhe wayi ayenze njalo. Ngingumama wakhe ngingavuma ukuthi amane aye lapho. Yena wenze inkani ukuthi amane aye lapho. Manje lo mntwana uzenzela umathanda. Angikhohliwe ukuthi ngingumama wakhe. Ngimkhulise nogogo wakhe. Tot uma ugogo wakhe ngishiya naye angakabuka ngaka. Namhla sokhulile. Ukhuliswa yimi, ukhulela la ezandleni zami. Bangincedisa bangisaka abangekho bangabe khona. Namhlanje sebamthatha. Bamthatha ngaliphi bamthatha ukuthi bamthathele ukuthi ngoba ngicabangela ukuthi bafuna le mali yalo mntwana. Kanti imali yalo mntwana ke angisebenziseli mhlapha ngaleyo ndlela. Imali nayo ikhona nadinga into ayidinga kulo mntwana uyayithola. Ayikho into angayitholi. Nokudla la endlini hayi ukuthi akukho. Ukudla kukhona. Njengamanje njengoba lahleli khona angimazi ukuthi udla. Stayela ukuthi bamthatha nje ngoba nebanganakudla ngabe bayasicela. Beze kagogo. Nebanganalutho basicela. Bengizawuba siyafulelana njengoba bengivele bengenza labantwana laba bamtshana la bengibayenza labantwana badadewethu. Lo manje ufostelela ukuthi ngoba umama ofana sisabagamleli into ebesibagamlela yona angazi. Lo mntwana bekadla into ayidlako la. Ungabikho into engekho la. Nakufanele ukuthi kuyohola lo mntwana akasweli next line. So mama le ndaba yokuthi bathi wena uyaloya ivelaphi? Angikhona uthola ukuthi ivelaphi lento yakaloya. Angikhona uthola. Uyazi abantwana nebakhohlakele abantwana abazalwa kuleli khaya seyaziwa nasematwaneni bethu ukuthi abantwana mnti basazelela ukuthi siyaloya. Lento le beyikhuluma abantwana bala. Abadala bayisho bomama. Unosese omdala wayikhuluma lento ayikhuluma umama kasaphila umama wala kulomuzi. Namhlanje naye seyiyodopha bantwana bethu. Abantwana bethu sebayisho ngithi. Mami namagogo ngisafuna ukwazi wena nalomntwana wakho impatho yakho benjani naye? Beniphila njani la endlini? Besiphila mnandi. Beningacabani. Cha. Manje yini lena engake imenze ukuthi azafuna ukuyohlala le. Phela ngeke ngize ngijabulela ukuthi ngiyohlala lena bayodla imali yakhe. Yini lena emenza ukuthi azafuna ukuyohlala lena? Ayira maybe awufuni ahambe ebusuku or awufuni. Ayisimntwana ahambe ebusuku. Maybe sengilezi into lezo. Lena maybe lokho abakwazi yabona. Ingawe yena bona ngathi yamcinezela or something yani. Bona lo abakwazi ukuthi just thina siyele bayazi ukuthi thina vele ebusuku sami. Samba ngesikhathi efana sambe ngaso. Ngesikhathi sokufanele kubuye siyabuya. Sihlalela la ejardini. Nemaseko sekubhlungu cosmara akasekho la phambi kwakho awuzamboni ukuthi uphila kanjani wewe ujwayele ukuthi uphila ngakho. Ngoba ngazi nalapho nje ukuthi udla. Angimazi ukuthi udla. Kusho yena umntwana uthi uyaloya? Cha, kusho abachana bakhe. Ukuthi bathi mina. Lento kusho ukuthi labachana bakhe bayithole ugogo wabo. Umama kamama wabo. Angazi ukuthi ne understand nayi ukuthi hlala nje. That's right. Understand? Understand. Isilapho ke. Manje vele sipedeka nala kimi. Sithuwele. Siyathuwelela ke seyinami. Sengumloyi mina. Yethu wasoba ne container nyana orine muthi orina njengoba ngisho ukuthi ngibuye clinic. Njengoba uhleli lapho mfo. Uyayibona lento ngene la phansi ngapha phansi. Into engiyithole clinic. Lapho ngabona la ibesofa lapho.
la phansi ibhodlela nje. Oh. ya ngithole eklinikhi ukuthi bathi ngigeze ngalo le ndlela. Yena athi noma nasa singakhululeka noma singabheka sibheke ngasithole imfene la jam. Hawu ma. Hawu. Hawu. usho ukuthi besingahlala sikhululeke kangaka Hawu Ngoba kudala ivelile. Ngabe kudala Asho izinomthetho. Wena ma kunankinga soyilungisa bo. nginkinga ngathi ngalunga baba. Asoyilungisa. Ngathi ngalunga. manje umagogo uthini lana manje umagogo walimali zwa yini ugogo Hey, into zasemhlabeni. Sifale. Into zasemhlabeni. ayabona umagogo kodwa udinga yena umntwana akhe abuye azoba nawe la azokwazi ukunceda ngako konke phela